Ngolo sisi. Sabana phethe njani? Siyaphila. Yazi mfethu kunomuntu enimfunayo la. Wandile. Wandile. Kahle. La uzofuna Wandile. Uzofuna Wandile. Dala khona manje futhi babade efikile lezo umcela. Ubaba. Hayo. Drive Range Rover. Uzazi uthi ngixotsho njalo mhlawumbe noma sesihlobo sakho kanye. Uyadayisa ubungazi. Uyadayisa shene Wandile. Ha. Kodwa ngebhadi akekho uhambe naye lo baba. Yes, umphuthile nje kade la manje. Bafo uyimisele ngani ngempilo? Uyimisa ukuba manje ngala impilo yakho yonke uzofela la. Ebafo, yabo ngitshela intibane mfethu. Lo msebenzi engwenzayo. Ngiyaxoxa ikati eziko baba. Angakaze ngalala ngadli. Okwamanje ngisarathi khona ngiyiphoyisa khona lesikoleni. Hayi. Kodwa ngathi avila lapho ukufuna umsebenzi ngona, ngathi avila lapha. Kanti kubalekile ukufuna umsebenzi ukuba manje ngelani lo usolela imali encane uyawubona nawe. Bafo yabona nje ngako uyi security. U3 years bafo lalela bafuna nje indaba zo3 years. Yabona bafo ngikutshela. Mina ngiya-applya mina online bafo. Ungangibona ngilana wena. Mina ngiyithumela izinto. Ngiyathumela online. Awusho apply online kanjani online? Hayi bona i-technology bafo konke kula. Vengifaka into zami la ngiyithumele bafo. Tshela i-technology. I-technology ifafazela kanjani uzo-apply online? Ifafazela kanjani? Nakho. Thina sabantu besintu bafo. Sabantu besintu. Manje umuntu wesintu. Umuntu wesintu kumele usebenzise lezi zinto lezi zesintu. Yakwazi ukuqhuma ukuze ngokuthatha. Uyibeke la eceleni kwendishi isintu. Qhuma uphalaze usafaze. Manje nje mina ngikholelwa bafo. Mina ngikholelwa mina mfethu. Ekuphalazeni isecatheni. Mina ngikholelwa uNkulunkulu mfethu. Ngikholelwa uNkulunkulu. Serious. Ubungazi indaba engaka? Uyadayisa. Ngiyakutshela. Umuntu wami. Umuntu wakho? Bengazi. Yes. Kodwa kunjalo. Ay, bona simanguwo lo muntu lo. Ay bo. Uyabisela. Yena, ngiyasibona nje sesizana ngemethwa leyana. Hawe, ninjani namhlanje? Saphila. Gaza kuphila. Sekusile. Sephile lafike lo langa. Ngithanda ngizoba ningane zami ukuthi ziyama kanjani namhlanje nje ngithi ukuzisiza pha lapha. Isebenze kahle ekhaya sizonibona. Uphume endlini. Manje angistand ukukhaza nalo. Ubhuti Range Rover kulandile lana. Uma ubhuti Range Rover Lo jwayele ukuthi nje wena vele into lalela ukuthi nje wena kubo bonke abantu wavela wazobuza yena. Hayibo. Kumele sithandwa mina angazi ukuthi lana uyazi. So ngibone umuntu ngabona nanku umuntu engabuza kuye. Phakathi kwabo bonke sibaningi la standing wavela wabona benze njani vele yena ke uhambe vele ngimile bengisemnyango bemele njani angqonqoze dot to hambe buza wena ukuyixozulula lento no. Sisi ndiyabonga nenge-information onike yona. wena hayi sazoyixoxa indaba yethu Awujoke ngoba zange ngitsho njengoba wazi ukuthi lo muntu okhuluma naye awumazi angazi ukuthi uthemba yena kudlula mina yini. uthatha ukuthi zonke izinto esengicelele zona nawe Angazi phela kodwa wena ungazi kangcono kumele kube uwena ocabangayo ukuthi lo muntu lo ngoba awumazi ngisho umazi ukhuluma iqiniso yini. Kodwa uthando lusesilima ngempela. Yazi uthanda kwami wena. Ungakhulumi kanjalo angi-understand ukuthi wena usuvele wakhola umuntu nje uhlangane naye 5 minutes ago. Hayi nokuthi ngiyamkhola. Bengithetha nawe usithi wena usendlini. Ngiyafika awusekho endlini ndiyakufonela ifoni ayibamba. Kutheni ifoni ungayibamba? Phela endlini ngayishiya ifoni endlini ngahamba ngaya la kade ngiye khona. Thathwa i-Range Rover. No, bengasiyona i-Range Rover ngihambile ngawokha naye esitolo. Kodwa-ke nakuleyinyanga kwenzoyifakela. Angaze ngaqamba amanga ngazi ukuthi manje sekwenzeka vele wakhola umuntu noma ngazi kukhona kwenye Ingubani kuphela nje umuntu kayidingi into kanti usize na wena
yenze kuba lo muntu usizela mna akuthi ndiyamkhwela sona akuthi so yangihamba anganinakho wena usungene wakhola mna ndizafuna ukukubamba mna straight direct kungcono kusho kanjalo hayi ukuthi ungitshela ukuthi ubani uthe igama alright hayi ke masihlule lapho sithanda sami ubuyile emsebenzini zona